mampela Indeta la patlana Inkalata ya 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 mampela Indeta la patlana ngoba selethwe isihlobo asibingelele kanje Umbela noma ashila melenhlo ashila me umbela nangithi ashila melenhlo ingabamato me ashila me ingabamato me ashila melenhlo inalamachi ezichi inalamachi ezichi Shaka sokaba nguri kumana wanje umntangala kwaphela amahlazi ithekweleza kweleza thodesa ngoma khapho kulaba sensini sesingaphakathi hey kwatha sabot kodwa manje mwazi ukuthi lo ngomsemoye sabot ejela wena hayi cha mfowethu kumnandi hey uyabona ekudala mfowethu ngihlala ngiwenza ama interview angaze ngisibone isizwe ezinje abanye abafowethu nokuthi awubingelele ngendlela yakho mina namhlanje uvela wangishoka yebo mfowethu singahlala odabeni nalona thatho wakhe umthatho othanda ushukela thatha ushukela uthanda usawoti othanda ukubaba thatha ukubaba othanda ithatratika othanda thatha ne tatrazine ne bicarbonate alright mhlawumbe insizwa lapha bafowethu umthandeni mfokamanqele uhamba lensizwa cha ngicela ungijwayele nje insizwa mfowethu kube wena ethula insizwa osebenzana nazo mfokalanga lesizwe ngapha esandleni sami kwesokudla umanqoba for sure for sure umvoka cebe khulu lapha kwaNongoma ngokuthi ke manje ke awubese ngiphinda ngapha ngiphethe ikhethi umfana omncane bathi unjani hey mncane kakhulu look itambo yakho umfana omncane ke lo wasekhaya umama kwambatha lapha enquthu esilutshana hayi izinto zokusebenza nazo ke kuyeza umshoko noshilisi basendleleni ngenxa ukuthi iningi imizi yobaba lapha eGoli neyinqola yiningi beza kudlala mayezela ngena noma yinini kodwa ushilo phela izolo uthi hayi phela ngifuna nje ukhala kahle into zami mhlawumbe ngaze ngilaleli mhlawumbe lapha ekhaya ungasibingelela nje ukubingelela nje abafowethu kumnandi sihlalele sishawu live and unplugged uyazi umsakazi iJozi FM ukuthi kwayiqala kudala le nto live and unplugged abanye sebenza nje kwaphela ke hey Nkosi yami bayeza nakho futhi abayezi nakahle kunjani impela sidlala ingoma lapha mfowethu eyiningana sidlala impela ingoma eyiningi kodwa khona le evele yaduma kakhulu ethi ke siqeda ukudlala manje siqeda ukudlala khona manje le ngoma mfowethu isimolomono sidlalile sisebenze no Jiva imna kakhulu yangwa mfowethu ethuphafile hayi yabona le phafu go ngeli ihlala izolo ngiyotshela phela kwenye igaraje lesi ziyaqhamuka hayi ngiyakwazi mfowethu uthi mina cha mhlawumbe uyala eja usuwaphafa gogo ngithi lo muntu uzothi hayi ngikwazele indabeni Wabelwa umuntu hayi
usuwaphafa khoma ngithi hayi inkabi inkulu lengoma inkulu kakhulu kodwa futhi lo gogo shuthi lo gogo kunemkhuba lo gogo ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi khona isalukazi esikhona esihamba mamawezi esihamba esiqhuluza ngobhoko lapha emva kwami nje isifuna ukuvela abanye bazokubuza ukuthi wenkabi umuntu waphafa gogo uchaza ukuthini ngiyochaza ngichaze ukuthi mhlawumbe uyabona fana nokuthi nje umuntu mangabe umbona ukuthi lo ungathi ufuna ukugibela umqansa angekakwazi ukugibela uyathela wemamela yabo nje futhi lento waphafa gogo ake sikhulume nje sihlale nje siqondisa ngalokho esichaza undendende ngathi sisemsakazweni omunye uyabona indaba waphafa gogo kahle kahle imbuqo uyabona kufana kunje wekhi uyabona ukuthi waphafa gogo leyo nto leyo ukubona umuntu ozamayo kahlahle umuntu ozamile kodwa manje othola ukuthi lento ayizamayo akakazi fana nento ayisho ibhova lithi hawu na usula uzama udela mfana mcha ukwazi thula sikhona awuphiwe impela sikhala lo papa gogo alright umsakazo wakho iJozi FM 5.8 lesizwa amancele nezihamba nazo lapha kumnandi kakhulu kuhle bafowethu kumnandi ngendlela esimanga emsakazo iJozi FM 105.8 awusilandela insizwa la umfokana ngana uthi isidwaba uyabona ke isidwaba Nkosi yami ungambela ungathi ushaya amavoshe esidwaba ngesidwaba le nanda Asiphenye imbambo kunjalo cha bafowethu ngiyabonga ngijabule kakhulu hayi kodwa mfana uyabona le ngoma leyo waphafa gogo ayangifaka ezintweni namanje ngisatrenda koziyaba namanje ngisatrenda futhi ngiyazi yabona namhlanje nje mfana ngizotrenda siphazanyiswa izulu nje inkunzi yami bese besithi shwila amanye siyodla sidale nje traffic siyodla inyama nje ukushisa siba ngoba sejale traffic alright umsakazi iJozi FM stop ngijabule kakhulu mina mntana ngijabule futhi uyazi sesingena nje sesigijima kuneyingoma ezu6 engicela ukuthi usiqokwele zona oyithanda wena zabaculi nje okudala besendimeni wayikhetha impela ingoma ngoba manje ngiyabheka lapha khona imithende khona ubheka umuzi khona umgqumeli khona umjikijela khona uViphe khona mfeze emnyama abanye ke asibange sabafana nokuthi sifuna nje ezu6 kuphela yini mhlawumbe ungangitshena yona ngalabaculi labo bakhethile futhi omunye umuntu uzodideka ukuthi hawu Igcokama labala baculi enalibahlonipha noma abaculi abangaphambi kwalo ekubele libukeka lidala cha ngimdala uyabo ngimncane impela nje ngintwana ngifike ngo2014 emculweni mhlambe ibandla lomfeze emnyama nodla ubheke nomjikijela njalo nokhuzana bafika ngo2010 so kuyisibusiso esikhulu kumina ukuthi njengoba ngiphila kulesi sikhathi kunabantu abafika including ngisho oAlimgube abantu abacula ngifunda ku grade 4 standard 2 ngaleso sikhathi ukuthola labo bantu labo bethi kodwa Igcokama uzungangishiyi nami namjaba noma ukuthola busy noma serious babengena estudio umuntu enza ingoma sezibo 4 ezenzela mina ngoba labantu engikhuluma ngabantu abadlala emphakathini ngingadumile nje ngingelutho uyabona uNkulunkulu akufuneka isihlale sifuna kufanele esinye isikhathi sibonge ukuthi awusho ukuthi uNkulunkulu uyangithanda ngoba la abantu badala bonke kimi kodwa labantu laba maningi amavukana namanje mongalapha kwamayi nje iyasho ingoma yadelela futhi amavukana kodwa yini lesegcwameni kanti ngoba phela la abantu badala so ngikwenze ngamabomu lokho ukuthi ngimvula abantu umqondo ukuthi beyibone lento noma beyicinga lento esegcwameni ukuthi yini lesegcwameni ngoba njengoba ngichaza ngithi kunamaqhawe lapho wanodla ubheke noma omunye umuntu uzothi ngiyadelela kanti cha ngideleli badala ngempela odubheke omfeze emnyama okhuzana kodwa ke lapha ke ngiba labantu ababengijabulisa ngomfundo so ke ngibale ubheka umuzi ibhova lakathi kadika umjikijela kuzoba udlubheke kuzoba imfeze emnyama kube imithende baningi ke mfowethu nezingane zomanje njalo including noba kushiya umuntu ekhaya kodwa ke ngeke siphela besibaqede bonke ake silale nayo ingoma yakho le amavolovolo le ngoma ngithema ngibuza ngayo ukuthi le ngoma ngathi yenkani impela kodwa yebo isihlobo samavolovolo kanti umuntu uyatetema ake silale mfowethu sizothula iqembu elisha lapha ka SK sizothula iqembu elisha lapha lizophuma cishe nephasile
Elizoqhamuka nje lithi ujani nephasika la SK kahle iqembu la Igcokama kodwa nje zobe ngu SK ngikhombisa nje kwadelele endimeni so sokwethula lona so ke sizohlaba ingoma eyi1 la sizohlaba nje ingoma eyi1 mhlambe ubala siyeke ngasoze zakulo我北京的就是嘛。Sojulela abantu siqhamuka. Oh yiyo le vele bengaze beyintshontsho thasi. Zobe umoya phansi mfowethu ushaya ingoma. Bese ngiqinisa kakhulu lento ye-backing ngoba lento ye-backing vele yona ngiyana. Hey Chief Cartel phela. 082 Hayi wabaningi iyabashayi. 65 Abaningi abashayi. 28 ngiyabona Bagcina sebona khona. Sewubanga njengabafana bodala. 00 abafana bodala. Sababa biyamgoda. 00 Ingawuzakithi lezi siyazi ukuthi ziyawazi usho. Nokuthi la kunani ukutala umuntu vele ngenendaba nalabo. Abacula bathula. The information and FM. Alright. Sifuna kakhulu Professor Uhlathi emsakazweni Jozi FM. Yazi ihayile kumnandi kakhulu. Yabona mangabe ku TikTok uyasibona ukuthi hayi sijabulele asinankinga nami. Nankinga nami.
umfowethu lapha kuneqemba afuna ukuthuza ujikishela nje ngalo ngokuthi kuphela ngikabe yakhe yebo ngokuthi benza kuyiphasika noma engayiqinisekisa idate yeah ukuthi bathanda uvuke emaqakaleni lento yokumamezela ama date akona ushunu wami kodwa ke ngoba kunothaso bantshontsha ingoma uyabo nje ingoma yami ethi nginkalathi amampela ngoba ithi uzivumbuka zamoya uzothiwa khona ivuka lapha bese lijabulisa izalwazi nomgule emholweni futhi yona anenhlahla amabhimbi uyazi ukuthi newe nomculo okhavekile njengebhimbi ibhimbi moya wathula nje ingoma wathi untshontsha ingoma yaleli faka abameli ibhimbi yokufaka uyogaxela kosambro kuthiwa register nawo yonke njenge prefect esikoleni bese livuka ngawe akasize top 6 ngoba uvothiwa zinje ngoba ungadliwa zinhlaka sayichamela kuzimpembe semnyama siphila kakhulu nalensizwa yeah siphila kakhulu nalensizwa iyonazi Steve Samle ngoba sikani bonke bephelele angishelo nombala awusabatha hayi futhi top 6 yakhe imnandi kakhulu ayinake ngesimanga mfowethu siyabonga mfowethu sibonga kakhulu man hey uyabona nanokuba dlali nawe mfowethu election unyaka yokuhlungisa unyaka impela election unyaka angazi umfowethu lapha umanyuso ukuthi usicela ukukhuluma ne-live neGcokama angazi sokhuluma kanjani nalo iGcokama ku TikTok kodwa ungasithinta ku 92 4495 92 1141 mhlambe khona manje nje khuluma nje neGcokama live inkinga yona ama earphone ke ungathi kazoba inkinga nawo futhi uyayibona ngithi mphathi no kuhle bafowethu amazi sinayintshela kancane nje mhlambe omunye ulive nje mhlambe we-minute nje bafowethu ulive we-minute mhlambe lapho aphafa gogo hayi sethuele iqembu Elisha ngoba aphafa gogo sewona umba nawo aphafa nomba kulungile mfowethu yeah wesiphatha ukhaviwe kasamba awuna malume wavela wayitrendela yabona yeah awuboshiwe yeah kuma SK mfowethu iqembu la SK okay wamba Lasho lakho Igcokama Elisha president abankulidi kumbane wadili kumthakala wavela amahlazo ithe khweleza ntombi esangoma hambi yokulela abasemsini unjani la vala mfana awuze beyintshontsho uthaso lama sedlana la
Asiyakhuluma ngayo. Yeah. Ungicala kwemama uthi umvu nje maqala njengenyoni. Into lapha kuhleke yonke inyoni. Ngoba mfethu kwisizwe lesi obvious ukuthi uyohlala nazi inyoni uyabona. So manje ke njengamanje lengo bashuthi ngishayela ngize ngishayela nanenyoni. Uyabona nanenyoni nomuntu onga-understand ukuthi yini lesegcokameni kanti. Uyahleka mase ngidakapha. Right, umsakazi Jozi FM 105.8. Awe Soweto Peps. No power fashion no phethe eshisayo bavula ke isitolo sabo sesikhombisa eSoweto. So mawuke mhlawumbe ufuna umswengo into nje efana nosidula hayi negcoka. Yabona. Nabafika mawuswenga ngempela. Wazi ukuthi ufile moja ngentengo nje ephansi kakhulu woza uzothenga uze ungazi uzokwenza njani. Ngolisine lomhla ka-24 February bayavula. All right, ladies printed dresses only 80 rand, ladies sandals 20 rand, pre-girls leggings 27 rand. Yes, Power is doing the things. 2 new stores. Ngosuku lodwa. You don't want to miss out. Putuma uye Power Fashion launch a black chain center in Midlands ngolisine mhla ka-24 February to get your family's fashion needs ngentengo ongeke uyikhole phansi ngendlela esimanga kakhulu. Bazobe ithobela ke imigomo ye-COVID-19 ngalolu suku lo. Means you should have quality materials and